ngishilo kade ayilungiphethe ngicela kodwa uNkulunkulu angiphe ukuhlonipha umkhandlo oyingcwele kuyobe sengihlonipha yena uqobo lwakhe ngicela angiphe isibindi angisuse uvalo ngikwazi ukukhuluma okwakhe kodwa kuphela ngicela ngesihlabelelo samashumi ayisishiyagalolunye nantathu 93 Siyakubonga nguye onguye Ngiyabonga bangcwele nokuhlabelela lokho niyakuzwa ngiyadlezela uvalo lumi ngendla kodwa ke ngiyacela uNkulunkulu angimise ngikwazi ukukhuluma indaba yakhe ngingakhuluma okwami bangcwele benkosi uvalo ludaliwe lwaba khona ngiyangibona nala abantu esibathemba kakhulu phela begqokile usubondo akhona amahlazo afika afihlwayo ube nebhluka ligqokile bese linsinywa ngentambo la ngenzansi usubondo kusho ukuthi wabona umnikazi ubola abantu ukuthi
bayosha uvalo ilanga bathuke mawuthuka ke kuba nezinto ke eziphumayo akufanele zibonakala bazolahla ithemba kuthini ukuthi awula abantu besithi basivikele ibona abanedwetwe kakhulu nami ngiyacela uNkulunkulu kaShembe ungigqokise mina ibheshu kodwa nje ucela ngokuqina bantwana benkosi ngijabule ngendlela eyisimanga isihlabelelo ngisihlabelelile ngixolisa ukuthi angisiqedelile kodwa ngizama ukuchaza indaba yokujabula kwethu sonke bantu basenhla. Amen. uNkulunkulu wonyazi lwezulu ngixolisa ngibange ngisasho ukuthi ngubani igama la cha ngowaKaNtuli isibongo ngathi mangifika ke la ekhaya ngikhula ke unyazi lonqamba lathi ngomvangeli uNtuli. Amen. Wase konzenjani. Ngiyacela ukuthi bantwana benkosi ukuthi sibe kahle nje sibe mnandi kule ndawo ngendlela esijabule ngayo sijabule ngendlela engachazeki sithanda nje ngijabule sifisa ngazi ukuthi ngingahlala nje nomnyaka wonke kodwa kumnandi kakhulu ukuthi sixoxe ukuthi sikubungaze lokhu okwenzekayo bese sihleli isikhathi eside simlangazelele uJehova. Siyambonga namhlanje usikhumbule namhlanje imfula ishintshile ngisho indlela egobhoza ngayo ngoba khona uNkulunkulu. Ujabula ngishitshe namhlanje ngoba liyazi ukuthi uma kukhona unyazi lwezulu yonke into izohamba kahle. Kuyadliwa phela ekuphakameni iNazaretha lihlali phansi lingadli kuyadliwa la ekhaya. Manje bese libona itshekeje libona umthwalo nje osuyi abnormal ukudla okuvelaphi kangaka kuvela onyazini lwezulu. Anilibala abaNazaretha. Ngiyacela ukuthi ukunyathela kwethu nje nokubungazeka sibe khona kule ndawo angathi uNkulunkulu akasiphe ukumazi ukuthi uyena oyisiqalo uyena oyisiphetho. Ngizocela ukufundelwa incwadi izihlabelelo zekhulu nantathu isihlabelelo 103 sofunda nje uverse 1 kuya lapha ya ku4. Enye indaba phela yayibe ngcono ukuthi siyichaze ngokubhaliwe phansi. Thina uShembe wasenzela iBhayibheli lethu nanti iBhayibheli siliphethe kodwa ukuze beze bonke bekhululeke kufuneka kube khona into abayibonayo abayaziyo abenkolo ngenkolo sibafundele nazi incwadi lezi abazifundayo. Yebo thina iBhayibheli solifunda ngizolivula nje manje elala ekhaya elihamba nempilo yami ngoba yilona iBhayibheli esiphila ngalo. Mayisithola vele ngicela ukufundelwa izihlabelelo 103 verse 1 to 4. Amen. Mbonge uJehova mphefumulo wami nakho konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Mbonge uJehova mphefumulo wami ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe emihle. Oyekela ukonakalisa konke kwakho ozelaphayo izifo zonke zakho. Amen. Ngiyabonga baba Nkosi busisi. Le ncwadi bangcwele ngiyifundela ukuthi ukukholwa kuyinto ebucayi kodwa kumnandi mawusufikile kukona kodwa kuyinto eyingozi kakhulu ngoba uyawuthi usathi uhamba kahle kanti usushayisile. Lokho kuncane phambi kaNkulunkulu othi wena kuncane kuvele kube kukhulu kakhulu. Uthi umfundisi walapha ekhaya ngelinye ilanga uthi
ukukhala kwentuthwane. Intuthwane siyayazi sonke. Uthi mayikhala yona ukubhonga kwayo phambi kaNkulunkulu kuyakwedlula wena onebhone, onesoprano, nealita, nebass nakho konke ongakucabanga. Ngisho ukuthi ke into esiyasiyenza emakholwa esididekayo kuyona ukubonga, kuyasehlula ukubonga. Makuthiwa nje akuthandazwe manje, ayi sivele sicele konke, sicelele konke nje lokho okuhle, kodwa sikaze sicela ukuthi uNkulunkulu akenze intando yakhe kuthina, thina silalele yena ukuthi uthini. Kuphela siyasimfunze ngomthandazo, sicela kube ukuthi yebo kunjalo ke siphila emhlabeni onezinto zonke. Engikubonga kakhulu bangcwele ukuthi uNkulunkulu afike ezweni lakithi sekuyisikhathi eside simlangazelele uNkulunkulu, silinde ukuthi bangathi kuzokwenzeka kubuye kungenzeki, silimale emphefumulweni nasenhlizweni ukuthi awuNkosi Jehova ngabe soneni. Nabantu bekhala, ngicabanga ukuthi namhlanje bajabule. Abantu nje abangayigqokile ingubo emhlophe bebesho bethi nina nami enzani uShembe yini ngabe sabuye ezweni lakithi. Okucacisayo ukuthi uNkulunkulu ophambi kwethu uNkulunkulu wawonkulunkulu. Amen. Nongamthandi uyozamthanda. Sithi sihlabelelo sala ekhaya akusibona abangathandi ukuza kuwenkosi. Bayathanda abantu ukuza kulokho ukukholwa esikona. Abanye basabheka ukuthi kufanele yini beze. Babheka phi? Babheka kuthina. Ngiyasicelela nami baNazaretha ngicela ukuthi uma besibheka abantu bebheka izibuko lokuwela bewelela ekukholweni esikona, bangavinjwa yimina. Ngicela izono zami zayizolo zingavimbi ukucacisa ithuba engilinikiwe, kodwa engikucacisayo ukuthi unyazi lwezulu loNkulunkulu wawonkulunkulu. Amen. Zolo lokhu nje indodakazi yami yafika lapha ekhaya iyahleka. Ngithi mina yena uhlekani wemfowethu, sibizana ngomfowethu, umntwana omncane uyena amagcini. Ngiyabazi komagcini ukuthi bayajamba bagxuma. Uthi hey we baba, kade sigibela itekisi. Etekisini sesizwa kwakukhona osethi, hayi ake nithuleni kancane. Wathi hey we madoda, konje kuzubaba, yezu baba wamyeza. Base bembheka abanye abahamba naye, kodwa ngani ubaba wakho usashona. Kodwa yangisho lo baba nini umsho, mina ngisho ubaba wami unyazi lwezulu. Uyeza uzofika isho kodwa inkuzimalanga hayi ithe ukufaka la empondweni, ithe ukugcwala imbiza zithe ukungena kuyona. Kodwa akakhohli ukuthi unyazi lwezulu luyeza. Uthi angibatshele labantu eTexas uthi liyeza unyazi lwezulu. Uthi hey hayi funeka nizeke nizocela konke nicela. Nami nje ngiyakhona ngiyocela kubaba unyazi lwezulu ukuthi angithi ungiphungulisa la embizeni zikaFaro. Ngisho ukuthi bangcwele noma ungayapi unyazi loNkulunkulu. Amen. Ayibonge Nkosi. MaNazaretha amahle kuningi singakusho babe sibuzeka abantu bethi kodwa Ntuli seningazi impela nigeze ngamanzi abandayo nijisa watha nenze konke yini. Sithi thina cha, uyena uNkulunkulu esamkhetha, uyena uNkulunkulu esimthandayo, uyena uNkulunkulu wethu, uyena uNkulunkulu wethu. Ngoba yena uthi mbongeni uJehova MaNazaretha nezizukulwana zenu. Ayibonge Nkosi. Uma ungamdonsanga umzukulu noma umntwana wakho ukuba niye enkonzweni unecala. So omkhulu phela sawogogo awukumnandi nakwamkhululand, kumnandi ezweni lakwamkhulu. Ngoba ingane zami nje ngazizala zazingangithinta entshebeni, kodwa omkhulu ungithinta umzukulu angithi hayi mkhulu
kunjalo mkhulu angidonsi ngithi nawe hey madoda laphela izwe lesibhekile kodwa iloko kuyisibusiso kwakona lokho alikho ikhehla la ekhaya insizwa zonke alikho nje ikhehla la ekhaya ngoba siphansi konyazi lwezulu siphila ngomthetho wokuphila silondiwe asiyibambeni ngalowo mthetho bangcwele izitho zethu noma ubheka uyabona cha lezi insizwa ziyadla mase kukhona ukudla zidle bese futhi ukudla kusebenza emzimbeni wazo ngoba sitsheliwa sathi lokho kwathiwa lokho ningakudli nidle lokho ningakudli nidle lokho uNkulunkulu ke mkhulu uManazaretha ingcwele kufanele sidonsa abazukulu siye esontweni uthi umzukulu wami ngelinye ilanga ngithi na asambeni phela sishesheni sambeni athi mina ngifuna itiye mkhulu ithi nayi itiye alikho isabatha namhlanje wagcina sethi yena ufuna itiye alikho itiye siyesabatheni manje wathi lethani isabatha lelo lethani lona ke isabatha manje yena ufuna itiye kodwa siyamthetha khona isabatha bangcwele umsebenzi mkhulu ofanele siwenze kubazukulu kodwa uNkulunkulu angathi akasisiza kube khona njalo esikwazi ukuza nabo la enkonzweni ukuze noma ziyothi izinto sezimxakile kakhulu kodwa besethi awu ngiyamkhumbula umkhulu sake saya naye enkonzweni kwafika kwathiwa bathi esekubuya 1983 ngangisegoli eDeep Kloof hostel lapha ngizofuna umsebenzi angaganwa ngiseyuketshezana impela lensizwa kahle ngangakabi nobuso obuningi lokho senginabo ngafuna umsebenzi ngawuthola lo msebenzi kwakusenzima ngaleso sikhathi iphoyisa lalidla umoya igumbagumba bayakhumbula baba iveni ejaha abantu ebamba abantu egoli kwangona lamaveni amancane la kwakuba yiloli ungena impela ugcwale nibe baningi kodwa uNkulunkulu onyazi wangivikela ngizange ngifike kuleso sigaba sokuvalelwa ngavikeleka ngelinye ilanga ngithi ngizwa zibe sezithi insizwa esikhonza nazo esihlala nazo nesisebenza nazo esaqhamuka nazo ngapha zithi hayibo wemfo kantazingi ayisizwa kabi awunizwani bafowethu ayisizwa lezi labantu baselokushini la esisebenza nabo bayakusongela awu bathi ngenzeni bathi hayi wena ufika nje usumngane wabelungu kanjani ngithi ngomngane kanjani wabelungu ngoba siyasebenza so kuthiwa njalo enekuseni abelungu babangisana ngawo befuna ukusebenza nawe manje